Wenzani uvula wena? igate. Ngenzani? Champions Lutho. Uchaka umthatha wena. Uvulela igate. Sefayide la wena. Asuthe. Wena ngisakhulisa ngento okudlala wena wena. Boyisa. Wenze njani manje usuka ngapha? Waphoyisa. Usuka ngapha wenzala. Sengikhona maphoyisa. Awusivulela singena entweni. Awushongo wena umlungu wakho uthi musekushawa ngeni umuntu la. Abanye abantu phela hayi mina. Awuyidalikulu nawe yena umuntu. Ngumlungu omnyama mina. Yana njani umlungu omnyama la wena? Mina ngazi ukuthi maseshawa ngeni umuntu. Omunye umuntu phoyisa. Anjani wena? If it's age no enters angithi washo wena lo. Omunye umuntu. Yabona kwam security. Ngenzani kodwa? Yaphila. Wenzani Uvula wena? igate. Ngenzani? Champions Lutho. Uchaka umthatha wena. Uvulela igate. Sefayide la wena. Asuthe. Wena ngisakhulisa ngento okudlala wena. Utshele wena bakho la ngiyonto okudlala ngiyonsangu mina yazi. Manje singayetho mina. Mayasunga le gate. I'm dead lo. Angiyonto okudlala mina. Yes. Uvula igate baphoyisa. Security uvula igate. Uvula igate bab security. Akufiki kwalokho. Uvula igate security. Hawu. Uvula igate bab security. Uzolivula akufiki kwalokho ngalesikhathi la. Uzolivula kodwa. Akufiki ngalesikhathi lesi. Akufiki ngalesikhathi lesi. Sikhathi ngifika ngaso ngikho isikhathi sokufika.